Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku ukuthi siphinde kwazi ukuhlangana noma sisemakhaya. Sihlephula isinkwa esiyizwi likaNkulunkulu. Sahlukaniselane ifa. uNkulunkulu asihlelele lona. Ngicela ke sikhuleke. Baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha, moya ngcwele siza kuwe ekseni. Wena ongumkhuzi wempi, wena ongumqondisi wokuphila kwethu. Thatha ilungelo uphinde ukuvele. Ungamandla akhululayo, ungamandla anqobayo. Usinike isibindi ukuthi sikwazi ukuqhubeka endleleni osibizele kuyo. Siyabonga ngoKristu Jesu omgcobileyo. Amen. Ngiyambonga kakhulu uJesu ekseni. Enhlizweni yami umoya ngcwele ubekile nje namhlanje ukuthi ngixoxe ngendaba yesikhulu sasezulwini, isikhulu sebandla lasezulwini, isikhulu uNkulunkulu asibekile phakathi kwethu ukuthi sikwazi ukusihola. Isikhulu esikwazi ukuqondisa impilo yomuntu. Ngiyafisa ukuthi ngifunde izwi lenkosi lizosilekelela nikwazi ukunderstanda le ndaba esikhuluma ngoba sikhuluma ngoJesu. iBhayibheli noma likhona line Old Testament ne New Testament, kukhona indaba ezixoxwa ngokuthi incwadi zomthetho, kube khona incwadi zabaprofeti, zonke zayikhuluma ngesikhulu esiwukhomanda wempi yasezulwini, uJesu waseNazaretha. Ngifisa ukuthi ngifunde incwadi kaJoshua chapter 5. Ngizofunda nencwadi kaExodus chapter 23. kuJoshua chapter 5 soqala from verse number 13. Kwathi uJoshua esengaseJerikho waphakamisa amehlo akhe, wabona bheka nanso indoda malungana naye enenkemba yayo ihoshiwe esandleni sayo. uJoshua waya kuyo wathi kuyo, uvuna thina noma izitha zethu na? Yathi qha, ngifikile njengesikhulu sebandla likaJehova. uJoshua wayesewa ngobuso emhlabathini, wakhuleka wathi kuyo, ithini inkosi yami encekwini yayo na? Isikhulu sebandla likaJehova sathi kuJoshua, khumula isicathulo sakho onyaweni lwakho, ngokuba indawo omi kuyo ingcwele. uJoshua wenza njalo ke. uJoshua wenze njalo ke. Ngicela ukufunda Exodus chapter 23 from verse number 20. Bheka, ngiyakuthuma ingelosi phambi kwakho ukuba ikulondoloze endleleni, ikise endaweni engiyilungisileyo. Iqaphele ulalele izwi layo, ungayicunuli. Lokhu ayiyi kuthethelela iziphambeko zenu, ngokuba igama lami likuyo. Kepha uma ulalela nokulalela izwi layo, ukwenze konke engikukhulumayo, ngiyakuba isitha sezitha zakho, ngiphambane nabaphambana nawe. Ngokuba ingelosi yami iza kuhamba phambi kwakho, ikuyise kuwo ama-Amori, namaHethi, namaPerizi, namaKhanani, namaHivi, namaJebusi. Ngiyakubachitha. Awuyibakhothamela onkulunkulu babo, ungabakhonzi,
ungenzi njengokwemisebenzi yabo, kepha wobachitha impela ubhidlize izithombe zabo. Niyakumkhonza uJehova uNkulunkulu wenu, abusise ukudla kwenu namanzi enu. Ngiyayithanda leyo ngcenye ngoba abantu baphethwe indlala nje isikhathi se-lockdown, kodwa ke lithi iBhayibheli uma nima kahle phambi kwenkosi yaniprovide ngokudla nangamanzi. Qhubeke lithi ngiyakususa izifo phakathi kwenu. Ngiyayithanda futhi leyo ngcenye. Ngiyakususa izifo phakathi kwenu. Uma silalela ingelosi ehamba phambi kwethu ukuthi uNkulunkulu uyale ukuthi senzeni, bese senza njengoba ishilo kunalezi ithembiso esiyifundayo. Angiqedeleke le ndaba. Verse 26. Akuyi kuba khona ophunzayo noyinyumba ezweni lakini. Ngiyakuliphelelisa inani lezinsuku zakho. Verse 27. Ngiyakuthuma ukwesabeka kwami phambi kwakho. Ngibasanganise bonke abantu ozakufika kubo. Ngenze ukuba zonke izitha zakho zikufulathele. Ngiyayithanda lo ngcenye. Izitha zakho zikufulathele. Ngicela kuphinda ngikhuleke. Siyabonga baba wethu ongcwele izwi lakho ngoKristu omgcobileyo. Amen. Umoya ingcwele ubekile enhlizweni yami namhlanje ukuthi ngikhulume ngoJesu eyisikhulu sebandla lasezulwini. Uma ulalela izwi lenkosi leligcizelela ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Kusho ukuthi umuntu umthetho wakhe ufana noNkulunkulu, ufuze uNkulunkulu. Bese lithi izwi lenkosi esemenzile uNkulunkulu umuntu wajabule ebona imisebenzi yakhe ethi konke kuhle. Lithi izwi lenkosi wayemvakashela umuntu ngoba namanje inkosi yasezulwini into eyithandayo ukuthi ivakashele thina njengabantu bayo, izohlala phakathi kwethu. Bese lithi izwi lenkosi ukwesabeka kwayo abantu abangaphandle bakubone kithi, bebona amandla kaNkulunkulu esihamba nawo. Lithi izwi lenkosi mase kungena isono kwaphela ke lobo budlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu. uNkulunkulu ethi yambheka umuntu wangabe samthola, umuntu esebalekile wacasha. Enhlizweni kaNkulunkulu wayesenza icebo lokuthi uzokwenza kanjani ukuthi abantu bakwazi ukubuyisana naye, baphinde babe nalobo budlelwane ababe nabo eqaleni bokuthi bavakashelane. Ngoba uNkulunkulu engathi umuntu othandayo ukuxoxa, kodwa uyakaswela abantu azoxoxa nabo. Lithi izwi lenkosi waqala wathola uAbraham, wakwazi ukuthi amvakashele axoxe naye, embiza ngomngani wakhe. Kodwa mase kuqhubeka isikhathi waphinda uNkulunkulu wahlelela elinye icebo lalithi khona izwi lenkosi. Sona lesi sikhulu sasezulwini sahamba sayohlala esihlahleni. Kwabonakala isihlahla sivutha singacimi. Kuhlezi isikhulu lesi sasezulwini. Uma esondela uMose kwaphuma izwi esihlahleni. Ngoba kwahlezi lengelosi esikhuluma ngayo elithi iBhayibheli ngiyibekile phambi kwenu ukuba inihole inise endaweni engiyihlelileyo. There is a prepared place for the children of God. Abadinga bazi ukuthi ihleliwe le ndawo yabo, abadingi bakhathazeke. uNkulunkulu uyilungisile. Lithi izwi lenkosi wasekhuluma
lesisikhulu uMose sambiza ngegama wamangala uMose ukuthi awu isihlahla sakho senza njani sakhuluma wesemtshela ukuthi Mose le ndawo umhlabathi omi kuwumhlabathi ongcwele khumula ke imbatata zakho njengoba namanje sisithola lesisikhulu kuJoshua chapter 5 uJoshua emva kokufa kaMoses esethatha intambo kuyena osohola abantwana bakaIsrayeli kodwa ehola ngoba kusho uNkulunkulu akazibekanga ngiyafisa ukucacisa lokho ukuthi akazange appointe ukuthi uzohola abantwana bakaIsrayeli uNkulunkulu elithi iBhayibheli wathi emva kokufa kaMose wathi inceki yami uMose isifile Joshua thatha ilungelo manje hamba phambi kwalabo bantu uba sezweni engilihlelile izwe engilungisile izwe lobisi noju izwe lapho nohlala endlini engazakhanga izwe lapho nothokoza khona izwe lapho ukuhlupheka kungekho khona izwe la nizobusa khona kukhulunywa kuJoshua lithi izwi lenkosi uJoshua wayeseqala ukuthinta abantu ebatshela ukuthi uNkulunkulu utheni ngokuthi abawele iJordan kukhona amazwi engiwathandayo akhulunywa abantu laba babekade behamba noMose sengene uJoshua edinga aqhubeke nabo lithi iBhayibheli bathi yonke into sitshela yona thina siyokuyenza kunye nje kuphela sicelayo uNkulunkulu oyekade hamba noMose akabe uNkulunkulu ohamba nawe sizoyenza yonke into isho as long as uNkulunkulu ebonakala empilweni yakho ngifisa ukusho ukuthi izwe ngaphandle alidingi ukuhlakanipha alidingi education imfundo alidingi nemali alidingi zonke izinto lidinga uNkulunkulu ophilayo babambonile eGibhithe enzimangaliso babembonile eGibhithe ebulala amazibuko babembonile edabula ulwandle olubomvu nabo emisulwandle lube yindonga ngala nangala bahamba emhlabathini omileyo bayamazi uNkulunkulu kaMose abantu namhlanje bafuna uNkulunkulu hayi ukusonda siyahlupheka kulesi sikhathi sokuthi abantu ngenxa yokuthi abanaye lo muntu oyisikhulu sasezulwini bese bezisontela bazenzela izinto zonke eziphambene nalezi ezishiwo uNkulunkulu lithi izwi lenkosi thina sicela lokho kuphela ukuthi uNkulunkulu kaMose abe nawe Joshua sobe sesikulalelela-ke ngiyayithanda ke le ndaba lithi iBhayibheli uma uJoshua eseqalile ukuhamba nabo lithi izwi lenkosi uma le ndaba esiyifundayo la ku chapter 5 babe sazongena eJericho babe sazodla idolobha lokuqala iJericho uNkulunkulu ngengikhumbula ukuthi bengakaweli kumfula iJordan uthi uNkulunkulu kuJoshua namhlanje ngizokuphakamisa phambi kwamehlo abantwana bakaIsrayeli bazokwazi ukuthi njengalokhu nganginoMose nginawe manje ngoba into esiyidinga emhlabeni presence kaNkulunkulu ayikho enye into ngaphandle kobukhona bakhe abantu bangawakhuluma amazwi kodwa uNkulunkulu mengena washayela isitembu awaqinise amazwi abayize awasebenzi uthi uNkulunkulu namhlanje ngizokuphakamisa Joshua umtshela enye into uMose wayephakamisa induku phezu kolwandle abantwana bakaIsrayeli bekhala
ulwandle luvimbile ngaphambili ngemuva behlaselwe yimpi kaFaro iza kubo. Ngeke ngilithande futhi leyo ngcenyana noma lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu wayeka ukuhamba phambi kwabo, lono isikhulu wayeka ukuhamba, wabuya weza ngemva kwabo, wazongena phakathi kwabo nempi. Ngoba lo nkulunkulu esimkhonzayo unjalo, uma wena uzohlangana nempi ungena phakathi kwakho nayo, wenza izinto ezikudidayo, izinto ezikushiya usangene, uma ngathi kwenzeke kanjani, kodwa uyakwenza. Uma ngisekule ndaba nje ngikhumbula isitori esincane u1983 ngesikhathi ngangisese Bible College. Manje ngithola umyalezo ukuthi khona omunye ubaba ofuna ukungibona endaweni yase Ashdown eMaritzburg. Bese ke ngize ngithola ithuba ke sibe ne break esikoleni, bese ngiyahamba ngiyombheka ke lo baba ngize ngimfice. Sasingakhonzi naye, kodwa kwake kwenzeka sahlangana enkonzweni ngenza inkonzo khona eAshdown, naye waba khona. Wezwa ngiqinisa ngamandla kaNkulunkulu ngikhuluma engangikukhuluma. Uma eseba nenkinga usethatha isinqumo sokuthi ufisa ukuthi lo mfana wayeqinisa, ngoba ngangisemfana ngaleso sikhathi, ungangiboni sengigugile manje. Ngangisewumfana, uthi ke lo mfana ngamuzwe eqinisa, ngicela ukuthi ngimnike ithuba lokuthi lento ayiqinisa ngayikhona yini. Wayehlaselekile ke lo baba, ebolile inyawo, odokotela bethatha isinqumo sokuthi ngoba sebezamile ukumsiza akasizakali. Bamnika amaphilisi okuqeda inhlungu, babethasha ethu aphuza amabili, nowephuza ngaphezulu kwamabili kodwa inhlungu zingapheli. Base bethatha isinqumo ke sokuthi bazomsaha phezulu kwamadolo, imilenze yombili ngoba yayibolile. Uma sengifika ke kuyena ngiyayifica le ndoda ileleke embhedeni, ngezantsi isagqoka lutho, yayifaka iskipana ngenhla, ngezantsi isagqoka iyaphishwa, yenziwa yonke into ngoba ikwazi ukuhamba, kodwa ngenxa yokuthi kubole inyawo. Uma ngifika kule ndoda ithi kimi, Mfundisi, ukufa lokhu kwangena ngokuthi ngivuvukala inyawo. Uma seyivuvukela inyawo ngazama ukuzilapha, ngahluleka, ngaze ngaya kulabo abantu abaprofetayo, base bengiprofethela ukuthi kukhona umakhelwane wami ofunda ukwelapha. Uyena ke lo makhelwane ongibekelile lento. Ngakho ke angiye kuye uma sengifika kuzokwazi ukungelapha. Uyabona ke kusho ukuthi naye lo baba wengenza into eright. Ngeke umuntu akufaka into ezokubulala bese buya kuyena futhi uthi akakwelaphe. Kodwa ke wenza lokho njengabaprofeti babemtshelile. Uma sefika ke lapha kuyena uthi yena lo baba wayesengicaba inyawo zombili phezu kwe-big toe, emsipheni ola ngaphambili, emsipheni ongemuva nasemaqakaleni. Kusho ukuthi unyawo ngalunye lwaba namanxeba awu5, namanxeba awu5 ngoba zazivuvukele vese. Wayesefaka imithi ke engasingayazi, ingabizwa ngegama, wamshutheka yona. Le mithi esikhundleni sokuthi imlaphi inyawo ziyeke ukuvuvukala, yagubha inyama. Mina uma ngifika kuyena ngangiqala ukubona imsipha yomuntu ingaphandle, yagubha yenza imgodi lapho umuntu egcatshwe khona. Uma ngifika kuyena kwakulihlaza kuze kuzofika emadolweni imilenze yombili. Lento ahlangane nayo lo muntu yayinto enzima kakhulu. Manje ke odokotela bathi ngoba sebezamile ukumlapha akalapheki and uyakhuphuka upoison, indlela elula kumfaka isaha, bazomamputate phezu kwamadolo.
ngoba uma bengakwenzi lokho uzobulawa ilo poison njengoba ukhuphuka uyaphezulu ngemlenze. Uthi ke lo baba wayesecela yena ukuthi bamnike chance ukuthi before bamsahe akakahamba yozama ukugcina, uma ke ehluleke lapho ke sebeyomsaha. Manje ke okunye akushoyo lo baba mase ngifikile kuyena, uthi ke kimi nomfundisi wakho ungithandazelile ngasala nginje. Ukhuluma ngomfundisi okuyena wanginika ivangeli lokholwa amandla kaNkulunkulu. Umfundisi engimbonile uNkulunkulu emsebenzisa kusukuma ishosha. Umfundisi engimbonile uNkulunkulu emsebenzisa kuvuleka amehlo empumputhe. Ngikhumbula ngo-1984 sika Nongoma uNkulunkulu esebenzisa lo mfundisi. Kwakukhona umuntu owayesishosha sekuphela iminyaka ewu10 engahambi. Ulethiwe ke etendeni, kwakune conference kaSeptember. Ulethiwe uzothandazela. Ubaba lo umkhomba lo muntu elapha esixukwini besho bethi khona omunye la ongakwazi ukuhamba sekwaphela iminyaka ewu10, uyamemeza ngegama lika Jesu la ekhona, uthi sukuma ngegama lika Jesu. Uma eqedile kusho njalo uthi mvula inhliziyo, uJesu ukhona la, umholi webandla, uyena ukhomanda ukhona, vula inhliziyo. Kwaphendula umoya ongcolile okulomuntu oneminyaka ewu10 engahambi. Wathi umoya ongcolile uyivulile inhliziyo, mina sengineminyaka ewu10 ngahlala kuye, kwathiwa ngabomshiya ephila. Wasuthi umoya ongcolile ngoba wena ngithi uthi angiphume, ngiyaphuma, ngiyakulowa mama ufaka iduku elihlaza. Ngamangala etendeni ukuthi akekho umuntu oyesazi ukuthi uthwele iduku elinjani. Yilona lo ekhuze hayi hayi hayi. Kodwa engifisa ukufakaza ukuthi le ndoda uNkulunkulu ayisebenzisile idlulile kulo baba ozosahwa wasale njalo. Umoya kaNkulunkulu ngoba nje lo baba mina ngithole kuyena ivangeli, uma sekudlule yena mina ngiyini. Umoya kaNkulunkulu phakathi kwami wathi uqale kusiya umuntu othemba kubantu. Kusho ukuthi lo baba into ayenza ngasindi noma bekwa izandla yilo baba umsebenzisayo, wasuke waplaka kulo baba oseyiswa uNkulunkulu, wangaplaka kuJesu. Wenza imistake yokuthi athi ngoba usefikile lo athi noma ikanjani ngizophila, kodwa engaphiliswa uJesu ephila ngoba kufika unoma kanjani lo ambonayo. Umkhumbuze enye indaba mangisaxoxa futhi leyo, khona omnye umzalwane esinaye oyiqinele nje. Manje lo mzalwane ngelilanga uyafika endlini sasahlala eDande, Sibongile lokushini. Uyafika uxoxela unkosikazi wami ukuthi hey nginenkinga, umzimba wami uhamba uba nama clots. Kusho ukuthi kuhambe blocker kube igazi lingahambi. So usenamabala emzimbeni. Uthi manje bathi odokotela vese sebenza khona esibhedlela eDande, bathi odokotela uma kwenzeka nje ke koba neclot emthanjeni lo uhambise igazi ngaphakathi noma kanjani uyafa. Uma esho njalo ngingalokhu ngibuza indaba, umoya kaNkulunkulu vele uthi mbeke izandla, ngimbhadeke izandla ekhanda ngegama lika Jesu ethuke. Kodwa ke kusho sekudlulile. Emva kwaloko inkosi yancibilikisa ama-clots lawa ekhona emzimbeni waphila. Kwadlula ke iminyaka eminingi ephilile. Sekuthi nje late cishe almost after 15 to 20 years uyaphinda uyahlaseleka. Uma sehlaseleka kulokwesibili hayi akahluphi. Uvela uthi nje hawu ubaba umfundisi uzovela kushaye kanye lokhu kuhambe. Ngifisa ukunitshela ukuthi kwaba inkinga
ukuthi uyaphila umusa kaNkulunkulu. Sathi siyathandaza kwangenzeka lutho ngoba yena uplake endaweni wrong. Uplake kuBaba owamthinta kwenzeka. Akaplakile kuJesu. Ngifisa ukusho ukuthi ingakho simemezela namhlanje ngesikhulu sebandla lasezulwini elithi ngala encwadini kaExodus 23 ngiyakususa nezifo phakathi kwenu. Angiqedeleke le ndaba yami yase-Ashdown. Lo baba kumeseshilo lokho uMoya Ingcwele athi phakathi kwami uqale kusiya umuntu othemba kubantu. Bese ngiyasizakala ukuthi into eyenza ngaphili uthembe uBaba lo uNkulunkulu amsebenzisayo. Ngase ngimtshela ngithi lalela ke abantu bafikile wangasizakala, odokotela bafikile inyanga zafike wangasizakala. Ngifisa ukuchazela namhlanje kufika uJesu namhlanje. Kufika uJesu. Ngenzela asusamehlo kimi. Kufika uJesu. Umoya kaNkulunkulu osungikhothisa izwi elikuLuka 1:37 elithi ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu ngobuhlaniphile wesethe lo muntu uzothi lami iBhayibheli elisho njalo. Wathi angifune la khona bani iBhayibheli lesizulu esidala elithi nje uThixo akahlulwa lutho. Sengibuza kuyena ke lo baba sengifundile ukuthi uThixo akahlulwa lutho ukuthi uyakholwa yini ukuthi noma sekuhluleka abantu yena akahlulwa lutho na. Wathi lo baba uyakholwa. Ngazi ngathi uma ukholwa akahlulwa lutho bonke ukuthi uyaphila. Wathi lo baba ngiyabonga ukuthi ngiyaphila. Ngathi vala amehlo ubonga ukuthi uyaphila. Washo wathi ngiyabonga ukuthi ngiyaphila. Washo kaningi wazi wakhala. Angazi ukuthi wekhaliswa yini noma ekhaliswa ukuqaqamba kwayimlenze ngoba wathi iyaqaqamba noma ukuthi kodwa wakhala. Ngase ngilula isandla esodwa nje ngisibeka phezulu kwekhanda lakhe, hayi phezulu kwenyawo ezibolile, phezulu kwekhanda. Mangilula isandla phezulu kwekhanda ngitshela uMoya Ingcwele nje ngithi mphilise, ngikhulule, udumo lizoba ngolwakho. Emva kwaloko ngase ngiyaflathela ngaphuma ngahamba kwakulwesithathu angikhohlwa. Mangiphuma ngahlangana nomama wakhona angazi wayekade ekuphi, ngihlangana naye phandle ngamtshela hayi bengizobona uBaba. Ngase ngiyahamba ke. Kwadlula uLwesine, kwadlula uLwesihlanu, kwadlula uMgqibelo, Sunday ngase ngithi angomchecka lwaBaba. Uma ngiqhamuka ngeze umama wakhona ethi haleluya haleluya haleluya. Ngithi ke mina kuyena mama kwenze njani? Uthi umama lo ngangakangena nasendlini ngangiseza. Uthi lo mama lo kufike lo muntu benixoxa ngaye noBaba ebusuku ngoLwesithathu. Lesi sikhulu esikhuluma ngaso sebandla lasezulwini isona esidingekayo. Isona safika kulelo khaya. Uthi umefika wanyathela embhedeni kaBaba wadonsa upoison. Imlenze mina engangiyifice ngoLwesithathu ibolile lihlaza. Ngesonto uma ngifika ngayithola ukuthi imlenze seyinormal. Kusele kuphela ukuthi lapha kade inyama igubheke khona kumbozeka imsipha. Kodwa wayeshaya uBaba lo wakhona eyishaya imlenze le ethi mfundisi ayisekho ubuhlungu. uJesu waseNazaretha ehambele lo baba. Ngifisa ukusho ukuthi uma abantu bethi uNkulunkulu kaMose besho kuJoshua akabe nawe njengalokhu ayenoMose, nanamhlanje izwe lidinga amandla kaNkulunkulu. Uzathi umpostoli umekhuluma athi ukukhuluma kwami nokushumayela kwami akubanga amazwi ahungayo okuhlakanipha kwabantu, kodwa kwaba ngesibonakaliso sikaMoya nesamandla, ukuze ukukholwa kwenu kungami ngokuhlakanipha kwabantu kodwa kume ngamandla kaNkulunkulu. Kulesi sikhathi siphila kuso sibhekene nedimoni elibizwa ngokuthi icorona. Ngiyafisa ukusho ukuthi umoya ongcolile, idimoni
noma uNkulunkulu elidedelile langena kodwa idimoni. Thina njengabazalwane sinikwe igunya phezu kwamadimoni naphezu kwazo zonke izifo. Uzasho njalo uJesu ekhuluma kubafundi bakhe ethi bhekani nginikile igunya kuLuka 10:19 nginikile igunya lokunyathela phezu kofezela unyathelo inyoka nofezela naphezu kwawo onke amandla esitha athi anisoze noniwa lutho. Into eyenza abantu bangonakali indlela abalalela ngayo ukuthi uNkulunkulu uthini kubo. Ngiyafisa nje ukuchaza lokho ukuthi ayikho into ebuhlungu nje ukuthi abantu baphile kodwa kungaba abantu abakwazi ukulalela uNkulunkulu. Ngithe ngisaqala umsebenzi endaweni yaseNquthu, abazalwane babengakabi baningi beyidlanzana nje. Khonzela ke emzini ke engangihlala kuwo eMancubeni. Sekuthi ngeSunday ethile kufika abazalwane ke sizokhonza. Uma sekufanele sikhonze umoya kaNkulunkulu phakathi kwami, umkhuzi wempi yasezulwini, isikhulu sebandla sithi nje phakathi kwami, thatha abazalwane laba nihambe nabo niye ebranchini ethile. Ngenhlanhla khona umzalwane oyefike nekhumbi, bese ngivele ngicela abazalwane asingeneni ekhumbini, nami ngithatha imoto encane engangihamba ngayo, ngatshela ukuthi asiphuthumeni uthi umoya kaNkulunkulu asothandaza endaweni ethile. Akangitshelile lutho olunye nje, usho njalo. Okwami kwaba ukumlalela ngoba ukhiye la ukwenza leyo nto ayishoyo. Ngase ngimfakela upetrol ke lo mzalwane wekhumbi, sasi slash abazalwane sahamba. Kwakuyindawo ende yona ngoba it's about 15 to 20 kilometers. Sahamba mase sifika la behlanganyela khona. Uma nje sifika khona, uma ngiqalaza endlini kube khona umzalwane engingamboni, sengibuza kulowo umholi walelo branch, ngithi mina uphi umngakho? Uthi yena usekhaya. Ngithi ke mina asambeni ke siye khona. Akukho engikwaziyo, ngilalela nje lokho umoya ingcwele ne-direction anginika yona. Okwami ukwenza lokho uNkulunkulu akushoyo. Hayi ke bese beyeka ukukhonza lapho weneveni abalayisha evenini labo bazalwane abahlangele nabo, sihambe sesiya kwakhe. Uma sifika kwakhe sifike sivele sihlabelele. Kwakumnandi bazalwane, sihlabelele ngezumusi wasezulwini ugcwalisa indlu. Ngeza ukuthi sila uNkulunkulu efuna sibe khona. Uma sihlabelela sithandaza, ngamuzwe eqhuma lo mama wasekhaya ehayiza ukuthi yini angazi, kodwa saqhubeka sathandaza. Uma siqeda ukuthandaza ngabeka amazwi ambalwa la umoya ingcwele yathi ngiwabeke. Uma sengiqedile wasukuma lo mama wama ngenyawo, uthi lo mama ngiyambonga uNkulunkulu ongihambele, bese ngiqoqile impahla zami, ama suitcase ama ready, bengihamba kuleli khaya. Uma izwi lenkosi lisifundisa ukuthi asibolalela lengelosi okukhulunywa ngayo, singayicunuli, senze lokho ekushoyo, isho ngoba uyazi ukuthi yini efunekayo. Angeke ngilinganise nje okunye. Mina njengoba ngikulelizwe laseNorth, ngangizisebenzela kahle esibhedlela. Laba bantu nje nibabona amakwezi kanibona iTV, nibona kuvezwa abantu laba bafaka amajazi amhlophe abenza izinto bephetha izinto ezithile zamashubhu, labo kuthiwa basema laboratories. Nami ke umsebenzi wami ke lowo, yibona umsebenzi wami ke lowo, profession yami, yona into engayifundela, yona into engine diploma yayo ke leyo engayifundela impela. Kodwa uNkulunkulu ngoba efisa ukuthi kusizakala abantu, wabona ukuthi ukukholwa kwami kungakwazi ukuthi kusiza abanye abantu, wathi angiyeke leyo nto.
ngibuye ngizomemezela ngalamandla atholakala esikhulwini sasezulwini uJesu waseNazaretha ukuthi khona ukuphila okutholakala egameni lika Jesu kodwa kutholakala kahle ngoba ukwazi ukumlalela. Leyo ndoda ke yase-Ashdown ngiqede ayibangisasahu inyawo uJesu wayiphilisa. Yayithi imifakaza ithi ngifisa ukutshela abantu mina ngangithi uNkulunkulu ulapha umphefumulo, ngangithi odokotela balapha inyama, uNkulunkulu ulapha umphefumulo, kodwa manje sengiyazi ukuthi uNkulunkulu ulapha umphefumulo azalaphe nenyama. Uma kulunga umphefumulo wakho nenyama yakho iyasizakala. Ngicela ukuthi ngibuyele kancane la kule ncwadi ya Exodus chapter 23. Bheka, ngiyakuthuma ingelosi phambi kwakho ukuba ikulondoloze endleleni, ikuyise endaweni engiyilungisileyo. Yiqaphele, ulalele izwi layo, ungayicunuli. Lokhu ayikuthethelela iphambeko zenu ngokuba igama lami likuyo. Lengelosi iyona lena yahamba noJoshua yenza ukuthi indonga zaseJerikho zingadiliki zishaya ngezando, zingadiliki ngoba ibhombile, zidilike ngendumiso. Bezungeza iJerikho balalelizwi kuthiwa zungezani lo muzi obiyelwe iJerikho kanye ngosuku insuku ezu7. Bese kuthi ngosuku lwesikhombisa nizungeze 7 times. Kusho bahambe kuze kuphela amandla abo ngoba kudingeka amandla omuntu la kufuneka igama lika Jesu. Basebenza leyo nto. Lithi iBhayibheli ekugcineni kwase kuthiwa abamemeze kakhulu badumise indonga zazehlela zayidilikela zingadilizwa ngenye ziduliswa indumiso ngenxa yokulalela. Lithi ke leli verse yiqaphele ulalele izwi layo ungayicunuli, lokho ayikuthethelela iziphambeko zenu. Yabona nje ngiselapho uma ufunda emva sebenqoba iJerikho oJoshua uwelela ngaphesheya ku chapter 7 kukhulunywa ngokuthi uIsrael useflathela izitha zakhe. Lokhu lencwadi ekutheyo noma ikusho la yathi izitha zenu eziyakuniflathela zinibalekele. Uverse 27, zonke izitha zakho zikufulathele ngenza ukuba zonke zikubalekele. Kodwa kwaba yibona sebefulathela izitha bebaleka. Uyakhala kuJoshua umfuna kuverse 10, ulala ngobuso phansi, uNkulunkulu usishiyeleni yini inkosi kube nje. Uthi uNkulunkulu vuka kwaJoshua kusona isikhathi sokulala ngobuso manje vuka. uIsrael wonile, uthathe into eyiqalekisiwe wayifaka ngaphakathi endlini. Baqamba amanga bebile izinto bangafanele bayithinte. Ngendlela isono senze uflathela isitha sakho. Isono sivalele thina ezindlini. Isono senza kwaba yithina sibalekela icorona. Namhlanje abantu baqashe endlini besaba idemoni icorona. Yazi ukuthi icorona ngiyifanise nani? Ngiyifanisa noGoliath. Elithi iBhayibheli abantwana bakaIsrael noSawuli oyekhethiwe abayinkosi babe baleka phambi kwesitha sabo. Bebaleka sebefaka ingubo zokuyivikela. Namanje nazi kufakwa ingubo zokuyivikela. Kufaka nalezi ifonye emlonyeni. Kuthiwa manje niqhelelane. Ngiyakuthanda ke kodwa ukuqhelelana. Qhelelana ngikuthanda ngento eyodwa nje ukuthi awuzoyiphumula ingane zabantu ukuzala ngoba uma umuntu eyimitha away ngeke azale akuzalise. Thandela lokho nje.
engathi ngingaqhubeka lesi simo singapheli sokuthi angishi lockdown, ngisho sokuthi akuphilwe ngokuqhelelwana. Khona nabajulayo bazoyeka, balokhu bebambana ngezandla, bake baphumule abantu. Ngiyambonga uJesu. Manje ke ngiyafisa ukusho ukuthi le ndaba yokuthi abantu bafulathela izitha zabo yenziwa ukuthi baxabene noNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kuJoshua, sukuma, tshela laba bantu bayingcwelise, benzile izinto ezimbi ezingcolile. uJoshua wadinga biza umhlangano, kuqoqwa abantu, kucheck ukuthi konakelephi. Uma kucheckwa la kwatholakala ukuthi kukhona umuntu oyedwa ofaka izinto ezisiqalekise endlini kaNkulunkulu. Wenza uNkulunkulu wathutha, ngoba isono siyamxosha uNkulunkulu. Kufana nale ndaba nje esho izwi lenkosi elithi iBhayibheli encwadini kaDuteronomy 22 verse 5. Owesifazane angagqoki izinto zowesilisa, nowesilisa angagqoki izinto zowesifazane, ngoba bakwenzayo bayisinengiso kuNkulunkulu. Kodwa uyathola namanje khona abantu abashumayelayo besifazane ababhulukelayo, bese bephika ngento eyodwa ukuthi lamabhuluku esiwafakayo ayivele enzelwe abantu besifazane. Ngicabanga ukuthi mina mangenzeka ngifaka isketi, bangabona abantu ukuthi ngiphambene ikhanda, ngoba namanje umuntu osuke ekhubazekile njengendoda engenumoya wobungoma, iyona ke yakubonakala ifaka isketi. Abantu bangasho lutho ngoba iyagula ekhanda. Kodwa mangasifaka nje mina, bonke abantu bangasho ukuthi sengiyagula. Noma kuthiwa ke leso sketi sasenzelwa amadoda, kodwa bangabona ukuthi ngiyagula. Abantu baphambene noNkulunkulu. Akakwazi ukuma nebandla uma liphambana nezwi lakhe. Ebandleni igcwele icephe, bagqoka njengotikilayini abantu abadayisa ngomzimba. I-uniform yase-Hillbrow nase-Point eThekwini, e-Hillbrow eGoli nase-Point eThekwini, efakwa abantu abadayisa ngomzimba, igcwele emabandleni. And balindele ukuthi uNkulunkulu ahlale phakathi kwabo. Ingakho ibandla lifulathela izitha, liyabaleka ngenxa yokuthi uNkulunkulu akanakuhlala phakathi kwabo. NakuJoshua wayengenakuhlala nabo. U-Achan ethatha izinto eziqalekisiwe wayifaka ngaphakathi endlini. Uma ulandela le ndaba kaGoliathi noSawuli, lithi iBhayibheli uSawuli wayegcotshiwe uNkulunkulu umnika umyalezo nje olula. Uthi hamba ubulala izoni izitha zami, ngoba uyisoni uyisitha sikaNkulunkulu. Hamba ubulala izoni izitha zami, uyiqede ungayihawukeli. Ama-Amaleki waqede nya. Uyahamba ke lo uNkulunkulu umnika ukunqoba. Uma senqobile lapha uSawuli, usebuya nenkosi yakhona iphila, uAgagi. Kuthiwa yayiyinhle, akekho umuntu oyimuhle njengaye. Wabona ukuthi umuntu omuhle kanje akafanele ukufa. Ngokuseqinisweni kusho ukuthi nomndeni wakhe akawubulalanga, ngoba phela wengeke ayeke inkosi yona yodwa. Lithi iBhayibheli lami basebekhetha nezinonile phakathi kwezimvu nenkomo, elithe iBhayibheli abayibulale zonke. uNkulunkulu utshela uSamuel uthi hawu ngiyazisola ukuthi bengikhethile uSawuli ukuthi abe inkosi. Uphendukile akasaqhubeki nokungilandela, wenza izinto engamthumanga zona. Uyakhala kuSawuli, uyakhala uthi uNkulunkulu ungakhali, sengimlahlile, ngimlahlele konke, akangilalelanga, akalenzanga izwi lami. Ikho iBhayibheli lithi uyiqaphele lengelosi, umqaphele uJesu, umqaphele. Nonina kaJesu watshela abafundi uMaria uthi noma yini ayishoyo anoyenza, uma wena wenza into esho uJesu awubi sephutheni. Lithi iBhayibheli lami uSawuli wamlahla uNkulunkulu,
uSamuel usiyamhlangabeza ke uhlangabeza uSawuli uma behlangana nje usho lento eshoyo amakholwa agcwele umhlaba wonke athasindisiwa yakholwa uthi makadunyiswe uJehova sengifezile izwi lakhe nanamhlanje emhlabeni igcwele abantu abafana noSawuli abenza izinto half heartedly bazenze zingapheleli zibe half kodwa bese beyincoma bathi benze yonke into uNkulunkulu ayishilo uthi kuSamuel umebuza kuyena uthi hawu sengizwile ukuthi uthi ufezile izwi pho ngezwa ukukhala kwezimvu ngezwa ukukhala kwenkomo endlebeni zami kuvelaphi wayeseshilo wathi abantu bathi asiyeke ikhuluphele siyakuhlabela uJehova ngifisa ukusho ukuthi namhlanje sixakekile ngenxa ukuthi abantu benza izinto eziphambene yabona ukukhulala lokhu kwama-Amaleki ku-New Testament incwadi yabaseKolose chapter 3 ithi bulalani amalungu enu asemhlabeni bulalana amalungu ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihlwe neKristu ngakho ke bulalani amalungu enu asemhlabeni bese libiza izono ngamagama libize ngasinye isono ngegama lalo ukuthi bulalani ngisho njalo namanje ukuthi into esidalela inkinga amakholwa yakholwa kodwa wabulele cela ukufunda Kolose chapter 3 kuze abantu bangasho ukuthi ngisho into zami engiyithandayo ngakho uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapha ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu nakani okwaphezulu ninganaki okusemhlabeni ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu nxa ebonakaliswa uKristu ongokuphila kwethu khona nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni ngakho ke bulalani amalungu enu asemhlabeni ubufebe nokungcola nokuhuheka nokukhanuka nesangabe okungukukhonza izithombe okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu ekade nihamba kukho nani lapho nisahlezi kukho kepha kalokhu manje nani manilahle konke lokho ulaka nokuthukuthela nobubi nokuhlambalaza nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu ningaqambelana amanga lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe nembetho omusha owenziwe emusha abe nokwazi ngokumfanekiso walowo owamdalayo nina njengabantwana bakaNkulunkulu kuthiwa bulalani lezi zinto kodwa kukhona eniyifuyile kuzo enibona ukuthi zikhuluphele ziyanisiza nizohlala nazo lithe iBhayibheli uma uzenza lezi zinto kungukukhonza izithombe futhi kuletha ulaka lukaNkulunkulu lithi iBhayibheli usiyakhuluma ke uSamuel noSawuli uthi kuyena umesho lokuthi bazohlabela uNkulunkulu lezi ezikhulupheleyo uthi uyakunamela yini ukuthi ahlatshelwe uyanamela nomnikelo wokushiswa kunokulalela izwi lakhe na uNkulunkulu into ayijabulelayo ukuthotshelwa kwezwi lakhe abantu abaningi namanje bahlushwa yileyo nto ukuthi uma kufanele ngabe bathobela uNkulunkulu bavele benze enye into ephambene uthola ukuthi bazenzela into zabo baphika ngento eyodwa nje ukuthi hayi inkosi nayo iyobona ngiyafisa ukusho ukuthi lithi izwi lenkosi uma selikhuluma uthi uSamuel 1 chapter 15 verse 22 uJehova uyenamela yini imnikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamela ukulalelwa kwezwi likaJehova na bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqamu ngokuba ukwambuka kunjengesono sokubhula nangale besithola khona ukuthi
kuyabalwa leyo ndaba. Lithi iBhayibheli nenkani, iarrogance, irebellion, ukuhlubuka uNkulunkulu kufana nokukhonza izithombe namatherafi. Abantu abaningi bazincome bathi bayakholwa kanti uhlobo lwamakholwa angabulele. uNkulunkulu ngeke akubulalele, uthe bulala wena. Lithi ke ngokuba ulahlile izwi likaJehova naye ukulahlile wena ukuba ungabusaba inkosi. Lithe ngala siqale khona Exodus, iqaphele ulalele izwi layo ngoba ngeke ithethelele isono sakho. Uma ufisa ukuphila uphephile, ulalela ukuthi uNkulunkulu uthini kuwe. Wenza isiqiniseko sokuthi uyamthobela uma kanye naye. Sengizoqeda ngifisa ukuphinda ngifunde la kweni Exodus chapter 23 lo besimfundile. Ngiyamthanda kakhulu uma ekhuluma ukuthi bheka ngibekile ingelosi yami ukuthi igcine endleleni. Ngendlela uzohamba uphephile uzofika endaweni uNkulunkulu akuhlelele yona. Ayikho into ezongimosha. Kodwa nansi indaba enkulu. Iqaphele ulalele izwi lakhe. Ukulalela lana kusho to listen. Isho ukuthi to obey. Be obedient to the word that is spoken by the angel. Uma wenze njalo ngeke uphambuke. Ngeke kube nenkinga. Lithi izwi lenkosi ku verse 25. Ungazikhulekeli izithombe zabo. Ngalana sizwile kuba seKolesi ukuthi ukhonza izithombe ukuthi wena ube nezinto ezoNkulunkulu empilweni yakho noma ziyakusiza uyabenefita ngazo. Uma uNkulunkulu ethi azilahlwe ziyalahlwa. Lithi iBhayibheli ubachithe ngokupheleleyo. Awukhonza abanye oNkulunkulu. Khona abanye bazibahlabelele. But I will serve no foreign god, no any other treasure. You are my heart's delight. Uma uJesu engenile uthokoza ngaye. Okubalekile hlala naye. Umkhonze yena yedwa ulahlile izinto zakho. Khona ke leli verse engilithandayo la ezelithi ngiyalithanda ngizolifunda la ngesilungu. And ye shall serve, King James Version, ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee. In other words, uma wena ulalele izwi lenkosi, kunesithembiso sokuthi indlala ngeke ibe khona. Nokufa ngeke kube khona. Kuyakhamba phakathi kwenu bese uhamba ke unqobile izitha zakho, mfowethu, dadewethu, baba wami, ma wami, izitha zakho kuyizona ezifulathela wena. Necorona le ingasifulathela uma sibuyisa indlela zethu siyilungisa. Abantu besifazane abenze lokho kusho izwi lenkosi elithe uma umuntu esifazane ekhuleka akubi ikhanda lakhe elimboziwe. Abanye babuza ukuthi wesifazane ongakanani. Owesifazane as long esefika ezingeni lokuba owesifazane. Uma esefika emkhubeni yabantu besifazane owesifazane. Noma ngashadile noma ushadile kodwa owesifazane. Lithe angalingi akhuleke ikhanda lakhe lingamboziwe. 1 Corinthians chapter 11. Angalinge aprofete ikhanda lakhe lingagutuzelwe. Namhlanje umubuka yonke indawo namabandla ezi freedom.
bathi abakwazi ukuhlala nezalukwazi. Uma bebuka izingane lezi babona ukuthi kufanele zilungise inwele zimise izikephe zaso, zibhekise emuva zibhekise phambili, zibraid zenze yonke into. Izwi lenkosi likushila incwadi yokuqala kaPetru uchapter 3 lathi umuntu wesifazana angahlobi ngenwele ezibraided. Inele zikamufi, inele exhunyiwe, ngeke i-coronavirus iniyeke noma nathi nabazalwane ngoba animile kahle, amadimoni awanakubaleka. Umuntu amsabayo uJesu waseNazaretha, isikhulu sasezulwini. Benginimema namhlanje ukuthi nasi isikhulu sebandla, lo Jesu wahamba nabantwana baka-Israyeli, uyena lo Jesu wahlatshwa eCalvary, uyena lo Jesu owalenga ukuze mina nawe sithethelelwe izono, bese-ke siyambathiswa lawa amandla. Uzathi umekhuleka emkhulweni kaJohn chapter 17 athi baba angikhulekeli ukuthi laba basuswe emhlabeni kodwa ngikhuleka ukuthi ubagcine kuwo, besethi inkazimulo ebenginayo ngisenawe Jesu ngiyinikile bona. Bukani nje ukuthi ninikwe inkazimulo, nihamba nesimangaliso, inkazimulo yasezulwini. Ngakho ngiyanicela sesivala ukuthi inkazimulo uJesu athe usinikile yona iqikekele ukuthi ikhona phakathi kwakho, ngoba iyona erepresent isikhulu sasezulwini. Hamba nale nkazimulo, phila nayo, lala nayo, uvuke nayo, wenza isiqiniseko ukuthi uyayigcina, awulahlekelwa yiyo ngenxa yokukhonza izithombe, ube nezinto oyithandayo uNkulunkulu angajabuli ngazo. Sesiyakhuleka uma namhlanje usifisa lesi sikhulu sasezulwini ukuthi sihambe nawe, uJesu waseNazaretha. Lithi izwi lenkosi ngibekile ingelosi yami ukuthi ihambe phambi kwenu. Khuluma ngawe uJesu, yena leyo ngelosi, ayikho enye. uJesu, ngibekile ingelosi yami hambe phambi kwakho, ungayicunuli. Mtshela uJesu namhlanje uthi Jesu ngiza kuwe nempilo yami yonke, thethelele izono zami, loba igama lami encwadini yokuphila, nginike igunya lelo lithembisa abafundi bakho libhekani, nginikile igunya lomnyathelo ofezela nenyoka naphezu kwawo onke amandla esitha, anisoze noni walutho. Ayikho into ezokona uma uvumile igama likaJesu, ulikholo linamandla. Uthi-ke uyakususa nezifo phakathi kwenu. Qiniseka noma uyagula, thatha ilungelo namhlanje uthi ngoba Nkosi uthe wena uyakususa izifo phakathi kwethu, ngiyabonga ukuthi ngiyaphila, sengiyakhuleka. Baba wethu ongcwele, ngegama likaJesu waseNazaretha, siyabonga baba ukudlulisa kwezwi lakho, liphelelise moya ngcwele kulona lo mlaleli olalele, ulitshale phakathi ezibilini zakhe, limhlumelele, limnika amandla. Azi moya ngcwele noma isimo sibonakala ngendlela esiyiso, kodwa uGoliath uyathoba phansi kogcobo lomuntu olalela wena. Qhubeka njalo ukuzibonakalisa, udumo lonke selibuyisela kuwe ngoKristu Jesu omgcobileyo. Amen.